ungabojabula abantu uma bekuncoma bethi ulungile noma bethi uyahlonipha, ngoba abantu uma besuke besho njalo basuke bechaza ukuthi bayakwazi ukwenzisa noma yini abasuke befuna ukuthi bekwenzise yona. Ingakho-ke abantu uthola ukuthi bagcine sebethi ulungile nje noma bethi uyahlonipha. Emhlabeni awukweneti ukulunga futhi awukweneti ukuhlonipha. Asikho-ke isidingo sokuthi lezo zinto uzenze ngoba vele akusiyo umsebenzi futhi akusiyo impoqo ukuthi leyo nto leyo nakanjani fanele uyenze. Mina nje ngingiphathe kabi uma kukhona umuntu oke wathi uyangibuka wasecabanga ukuthi ngilungile, angiphathe khona manje ngitshele, noma nje umuntu make wathi ngiyahlonipha, leyo nto leyo iyawukhuba kakhulu umoya wami ngoba ngisuke ngibona ukuthi kushuthi lo muntu lona maye ngibuka yena usuke ebuka umuntu nje angamenzisa noma yini ayifunayo qede evume. Akukho kuhle ukuthi udume ngokuthi ulungile noma udume ngokuthi uyahlonipha, akukho nje right leyo nto leyo.